Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni kushaya Tumelangi sanibonela futhi sanamukela kuzinto zasitembuna kunaphila iphile nje siyabonga khuleka ku-subscribe sitona ngokucindezela ukuze uqala nqa uthola amavidiyo mabisa posta siyabonga bafuna futhi sibukele futhi sibhele ezinye esinjebelayo sikhuphe nazo ngalesikhathi la ngempela sibhele khona tabisina ngempela phana unavigator inalo ithole njalo ngempela la ngempela kwenzekela ukuthi ngempela kona bathe fahla Shundenze ukuthi ngempela unavigator mfocanza wayekhuluma indaba ngaphambili kancane kahle eyayithinta ukuthi ngempela unesifiso sokuthi kube khona iqembu okuthiwa amageza amasha la ngempela aveza khona waveza walibika nje indaba sayenza futhi video ikhona khona la kuzinto zenzeka zoyithola mhlawumbe link yakhona khona la phezulu kanye ufuna ukuthi description zofika uyithola futhi khona uyibona nje ukuthi reality indaba la khona ikhuluma khona ngeqembu amageza amasha futhi into abayenzile namhlanje bavele nje bakhetha ukuthi ngempela bezizwise ukuthi ube kwakhona into okuthiwa amageza amasha kwangayinto enjani la khona nje bekhona bedlala live yena ngempela phana unavigator mfocanza naye ithole indlela lapha ngempela usipay umfocanza la bedlala khona nje beyimele behle beyishayela ingoma becula futhi into ethe bayenza ibuya kanje nayo Mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Wemdala mbuyele kaya Sanibona amageza amahle lawa sithi hamba kini Yebo kunjalo ngempela live wabona phana ngempela bayadlala bakhuphuka ngempela nje bezwa wase wafaka amagama akhe lapha ngempela navigator egcineni mase iphetha kunjalo ke futhi into abayenzela hlala bedlala live nje bedlalela abantu bebazisa kahle mina ngokwami ke bengibosa ngathi into lena ngempela engavela ukuthi ukube kwakwenzeka ukuthi ngempela amageza amasha ayaphuma amageza amasha bayawakhipha kwangaphuma into ethi mayengafuza leyana ke akusho la khona usho ukuthi kanjani ivideo yabo lapha ngempela navigator mfocanza kayena lapha ngempela usiphemvu waconza futhi naye ithole lindidana ngempela esilaziyo ukuthi selivela nje ngena khona studio ngempela lapha yakhipha amageza amahle aseyitolo kuyimanje sikhuluma nje futhi akusho la khona ngevideo yabo kanye futhi nanga amageza amasha ukuthi akaphuma ngempela wathokozela yini mabesho kanje shuvu lokho phakathi komsikini usho ucabangani bezokuthi nawe sidibana ngokuzayo